Umkhakha wezomculo eNingizimu Afrika ogubuzelwe yife elimnyama ngokwedlula kwesihlabani somculi kaMaskandi uSicebi Dlamini obedume ngelenkosi yamagcokama. uDlamini kanye nobeyilungu leqembu bashone ngemva kwengozi yemoto eyenzeke eRichards Bay KwaZulu-Natal ngempelasonto. Ukhalo uyazithulisa umphakathi waseDungamanzi eMsinga ngokudlula emhlabeni wengqalabutho yakhona uSicebi Dlamini obedume ngelenkosi yamagcokama. uDlamini udlule emhlabeni ngesonto engozini yemoto kanye nayisebenzisana naye uSipho Gupta Mchunu, abanye ababili basesibhedlela. Iminyakeni eyishumi elidlule waduma kakhulu waba ngomunye wabaculi bakaMaskandi abathandwa kakhulu ezweni, ukhiqiza izingoma ezingaphezulu kwa-150 nama-albhamu angaphezulu kwa-20. uDlamini wawina imiklomelo eminingi okuhlanganisa umklomelo weciko elihamba phambili lomculo kwaMaskandi kuma-South African Traditional Music Awards ngonyaka oyedlule. Nekhonsathi yakhe i-one man show yamlethela ukweseka okukhulu okuvela kubalandeli. Baphinde bamncoma ngokuhlonipha nangokuthobeka kwakhe. Ozakwabo embonini bathi balahlekelwe indoda ebinekhono kodwa enomoya omnene. Wonke umuntu awulahlekelwe kodwa umndeni, silahlekelwe sonke. Izwa nje ibihlonipha wonke umuntu, imbiza ngobhuti, akekho umuntu ibimbiza ngegama. Bekuyikusasa ke ekubukakala liqhakazile ekuyena. Sithi ke dudu kakhulu siyazi ukuthi ubuhlungu umndeni okubona abulinganiswa nalutho. Umndeni wakhe ushayeke kakhulu uchaza uDlamini njengomuntu abebeyisiqhenya ngaye ewunakekela umndeni wakhe. Kwale ekhaya ngeke kuphinde kufane. Umndeni ke at large nje not ibala leli lalekhaya sibilo ngeke kuphinde kufane. Ukuqhenya would be igama elincane. Silahlekelwe futhi kakhulu. Isibuko sethu kade sibambelele kusona sekade sinabanye bazobukela kusona. Yena ungalile batangikume uye iziya ivume wami. Umndeni uthi amalungiselelo omcimbi wokumkhumbula kanye nomngcwabo azomenyezelwa ezinsukwini ezizayo. Kwindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo eDungamanzi eMsinga.